Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on my brother's keeper namhlanje ngomhla ka-14 February 2025. Undumiso bakithi indlela asemathandweni ngayo ayikho into angayenzi. Usephenduke ngisho uSomahlaya, ukhuluma ngisho ulimi okungelona olwakhe. Hayi bundumiso. Okumjabulisa kakhulu ukuthi uMatsidiso uthe uyaqala ukuba neValentine enjeni empilweni yakhe, kanti futhi akuve ejabulile. Ukhathazile uya kudokotela ngalana uyocela ukuvala inzalo. Udokotela ubesembuza imibuzo yakhona. Ambuza ukuthi unezingane ezingaki, washo ukuthi zintathu. Wambuza ukuthi ushadile yini, wamtshela ukuthi ushadile. Wase wamyala ngendlela amyale ngayo, wabe esemnika okuyibhuku elincane lokuthi alifunde ukuze ezokwazi ngalento afuna ukuyenza, ebese ebuya nomyeni wakhe ngokulandelayo. Umshengu uya kuDoreen uyomtshela ukuthi akayeke ukufaka unqubeko umoya omubi. Useyamtshela ukuthi wena Mshengu ubungafuni ukuthi ngixhumane nomntana wami kanye naleli gqwiha lakho esho uMamchunu. Kwala ngisho ethumela izincwadi kodwa bebengayiniki ingane. Waze washo ukuthi imbangela yokubulalana kwabantwana uyena uMshengu ngoba unqubeko bemthanda kabi umnewabo. Wathi uyabuza ukuthi uphi pho njengamanje. Washo uDoreen ukuthi indlela abakhule ngayo unqubeko noThuthukani kufana nendlela okukhule ngayo uMshengu noMqondisi. Wakhuluma noMshengu waze wambamba izihlathi uDoreen. Hayibo, kazi iyozala nkomomi. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucenzela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Happy Valentine's Day. Bye.